Uhlushwa imimoya ekhaya. Njalo uvuka ukhathele, akulaleki khona into ezihenyayo ebusuku mawulele, ingane ziyakhala, azikwazi ukulala, uzwe izinto emagcekeni, ziyagijima phezulu kwendlu, ziyagijima eceleni kwamafestera, awulali uzwe umsindo ongawuzwisisi, uzwe umsindo ongabe uqhamuka ngakephi na. Uhlala nje wena nje uthola izinto ezilahlelwe phakathi kwejaketi lakho, noma ngabe yimali, especially lezi ezimnyama, uthola nje imali nje ehashiwe lapha ejaketini lakho, uthola nje izinto ongazwisisi. Mawufika lapha ekhaya lakho uyakhathala nje uba uphela amandla, kodwa mawungaphandle uyaphila uzwe ukuthi ngiphile ngumuntu. Asixoxe ke yonke le mibi egijima ekhaya lakho. Uma ngabe umuntu uhlala kakhe, uyathatha lamabhodlela aba mabili, uyaligubhela egeyidini lapho ungena khona, elinye bese uligubhela eminyango lapho ungena khona. Kodwa uma ngabe uhlala efletini noma ngabe uqashile, uyalihenga le bhodlela leli, uhenge lilodwa, uyalihenga le bhodlela leli, ulihenge phezulu komnyango. Yonke imimoya esuke ikhathaza ngenza ukuthi ungalala, abantwana bakhala ebusuku, uhlala uvuka ukhathele, iyaphela nya yonke le mimoya le. Ukhumbule inkinga nesixazululo, uthi inkinga ukhona nesixazululo.